Sanibonani ke emakhaya. Okhulumayo uDokotela uNosifa. Bafowethu ngithi angidlulisela nanku umyalezo obalekile. Uma siqala uDisemba kusukela nje ngomhla ka1 kuya kumhla ka31 sine special la ekhaya. Sine special bazokhumbula kahle ke abanye ukuthi ngonyaka odlule sike sasenza lesi special. Uma sisenza kwase kuphoqa ngenxa yabantu ababekhala abaningi ukuthi bebengakabi nazo imali bona ngaleso sikhathi sokuthi basivakashele noma bengakatholi ama-off noma ama-leave wabo engakafiki ngaleso sikhathi. So base becela ukuthi bacela si-extend esalonyaka ke bakwethu special